Ake siphinde sinibingelele nangalesikhathi wengane zakwethu sithi sanibonani Dumelang liMajoro Bonjour Mambo vipi. Onibingelelayo unjani iblessa lemali encane phansi emkhambathini la ngiphuma khona. Sizoke siphinde sithi ukuthinta esikubonile kwenzeka endimeni kaMaskandi kule mpelasonto le esiqedayo manje. Into ebihamba phambili kakhulu bekuyikhuphuka nezakho sibona inkunzi lapho ebeziqhathwe khona izinsizwa lapha kuMaskandi. Kukhethu ukuthi wena uvotela bani ubani ofubona ukuthi fanele aphume number 1 ukuze ahambe nomkomelo ka100,000. Kwenzeka obekungalindelekile-ke lapha njengoba ithwasa lekhansela bese lihlale ku number 1 cishe amasonto azaba 4 amasonto ithwasa lekhansela lihleli ku number 1. Kube lobu bumnyama lihleli ku number 1 kuqhamuke uGatsheni waqhamuka wazohlela ku number 2. Sabona ngesonto elidlule uNjoko ehleli ku number 3. Kodwa-ke okuthuse abantu abaningi kwasusa nomsindo nokudaleni nokuthi umcimbi uzugcine uxoveka ungapheli ngendlela bekufanele uphele ngayo ukuthi kubonakale uNjoko esethi memfu ku number 1, unumber 3 sekubani sekuyithwasa lekhansela eli ku number 3. Abaningi abakuthandanga-ke lokho bakhala ngokuthi kubukeka sengazuthi lo mcimbi awunalo iqiniso noma awubenzanga ubulungiswa. Kukhala ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ithwasa belingahlela ku number 1 amasonto azabe u4 mese ngesonto lokugcina noma ngemzuzu yokugcina mese seqhamuka uNjoko sekuyena osekuthiwa uyena number 1 uyena owinile. Lokho okwenza ukuthi abalandeli nabathandi bomculo wethwasa lekhansela bagcine bejikijela izinto estage kwala noma ithwasa lekhansela lithi liyabakhuza lahluleka bagcine bewumoshile umcimbi wangabe usaqhubeka okuchaza ukuthi unumber 2 okunguGatsheni nonumber 1 okunguNjoko ababange besaperforma kulo mcimbi lo obukade ukhona. Okunye okuvelayo futhi kamuva nje sekuvela ukuthi abaculi abathile abanjengoDlubheke bona baphumela obala bathi no, lento eyenziwe ama-Blue Nations ukuthi asupport uNjoko amwinise inhloso ngokubona kwakhe ukuthi bafuna ukuthi babulale idumela likaGatsheni njengoba uGatsheni kuyena obukeka ehamba phambili kuMaskandi kulonyaka lo ngokweproject yakhe ayikhiphile inyaka enye ngenkathi sesibheke kuzibandlela. Ungasitshela kwi-comment section ukuthi wena olwakho lithini uvo ngalomcimbi nokwenzekile konke nokudungeka kwawo nalokho kubekwa uDlubheke ukuthi yena ubona ngazuthi ezikakhuzani zisebenzisa uNjoko manje ukuthi kube uyena ozophazamisa leli dumela leli likaGatsheni njengoba kuwukuthi uGatsheni uyena umuntu obekubhekeke ukuthi ubengasawudla umhlanganiso nala njengoba desanda kuhlabana ngeQuantum kwi-Mother of All Maskandi Festival. Zingake besiziphethe kwamanje la kwi-Black Billionaires Empire kuze kube kuzayo. Danko, ngiyabonga.